Again, sila Kanyeni okusha la New Light engaging life Mozan Music sinomholi ngapha sositshela kahle ukuthi as we embracing ilife kagogo 103 guys 103 and njengoba sizwile ukuthi ugogo la eKanyeni okusha still iBhayibheli at her age usalfunda, but I'm not here to explain all that. Umholi uzozisho ukuthi ubani and what position he holds la eKanyeni okusha New Light. Mholi baba njani baba? Siphilile baba mama. Saphila baba. Siyabonga ukuthi nisivakashele ukugrace le occasion enkulu kangaka. Occasion enkulu kangaka ngifuna ukufaka lokho on records ukuthi eziyonini zonke noma emabandleni onke akhona singaba yi1 noma sibe yi2 abakhonza nogogo na 103. Yeah, true. Singaba yi1 or sibe yi2. Mina ngikhonza naye egatsheni ugogo submitter ngaphansi kogcobo uNkulunkulu nama ngithembe ngalo. Noma ngabe lincane kangana noma ngabe likhulu kangana mara ugogo submitter lapho. Sinogogo na 103. Sinogogo na 103 kufanele sikufake ku Guinness Book of Records njengeziyoni ukuthi nathi njengendlu kaZiyoni. Indeed, yes. Njengendlu kaZiyoni kufanele sikubeke kube sobala njengendlu kaZiyoni sinogogo ona leminyaka engaka. Ugogo Luvuno wazalwa ngo1923 ngoMarch kwakuyi7 ugogo uloku celebratewa ngendlela abamcelebrate ngayo. We took an initiative njengebandla kwaba khona nani nafika nathi sikhona kwafika iJozi FM yathi hey, kwafika iNjomane Foundation yathi hey, sasesenza lo mcimbi sawenza waba possible namhlanje njengoba benibona nje bekuhlatshelelwa kamnandi abazalwane benza izinto zabo abadume ngazo. Ngifuna ukuveza ukuthi wonke umuntu bekhona namhlanje bekazolanda izinto zakhe. Kuyimvela kancane ukuthi ube senkonzweni kagogo omdala kangaka osabona osafunda iBhayibheli osezwa nasezindlebeni amazinyo nje kusho ukuthi organize lama false kodwa ke lokho kunye usakubona usezwa mholi na umbonile. Yes, gogo ngibonile isibusiso. Speaking of isibusiso before sikudedela like lathizwe ngelinye ilanga isibusiso sisithola kubazali. Akho sibusiso sikumfundisi okanye omunye umuntu oyisuperior, but isibusiso sithola kumzali. To ama viewers, to abalaleli be engaging life, to umbukeli we Mozan Music nasebandleni lonkana. What message regarding the blessings special gogo ongayiconveya kuphi? I message ithi ake nifundise ukuhlonipha abazali benu emakhaya. Sinama challenges angaka emasontweni ngamahlonga ndlebe agcwele emasontweni ukuthi bahlulwe ukuhlonipha from ekhaya. Uma esesontweni unamavesi amaningi uma efika ekhaya kanti bathi sipholise ikhanda ngoba lo akekho la. So lenkonzo ithi azibuye emasisweni. Umuntu once waphelelwa inhlonipho akasaphili. Noma ungaba namalini noma ungaba nani mawungenayo inhlonipho awusaphili. Wow. Angifuni ukuyimosha selashila umholi wongena inhlonipho awuphila. I love what he said ngogogo ukuthi we are here to embrace ilife kagogo and wonke ama blessings bawutholile. I for one I was blessed nami ukuthi ngiqhawula isandla sikagogo. I see myself nami uNkulunkulu angandisela mholi. Sabonga engakusho nje ukuthi hamba ngalawo mandla uNkulunkulu akunikeza. Ayibonga baba, ayibonga. Amen. Sabonga. Thank you.